Bingelela abalandeli be-channel yethu esichaza kuyona amaphupho. Siphinde sihlaziye nezinye izinto ezithize ezisithintayo emakhaya. Siphinde futhi sibeke nje nemibono yethu esisuke sifuna ukuthi sazi ngayo ukuthi ngabe isuke iqonde ukuthini. Igama lami-ke nguHlengiwe Isibongo Ngohambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngixoxe ukuthi uma umuntu ephupha izintuthwane ngabe kusho ukuthini, noma uma ekhaya lakho ohlala kulona kuye uthi uyabona kunezintuthwane nje ezitsheni ezingapheli, noma ngabe kuthiwa izijubu uyiwashile, noma ngabe kuthiwa uklinile endlini kodwa uzibona iy'ntuthwane sezikhona. Kuphinde futhi kuzoba umuhlwa. Uma umuhlwa uthola ukuthi kancane kancane ubona usezindongeni, noma kuthiwa usezintweni ezinjengama-wardrobe noma amakhabethe, ngabe isho ukuthini leyo nto. Kuphinde futhi kuzoba mawubona izinyosi, ngabe uzibona zindizela ngaphandle komuzi ziningi ziyiqulu, ukuthi ngabe leyo nto isho ukuthini kuwe. Ake ngiqale ngey'ntuthwane bakwethu, kodwa igama lami nguHlengiwe Isibongo Ngohambotho-ke. Uma wena kini mhlampe uthola ukuthi niklinile, nawasha izitsha, nenza konke nje kuklini, kodwa uyathi uyabona nazi iy'ntuthwane zigcwele endlini, zigcwele izitsha, zigcwele nje la obona kahle khona ukuthi cha, asikho-ke isidingo sokuthi ngize ngihlangabezane ney'ntuthwane lami. Noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ubukade ushiye ukudla, kuyenzeka uthole ukuthi kuyaba khona lezo y'ntuthwane eziba ulayini bakwethu, zihambe ngolayini, kube zihlukile lezo eziba ngolayini nje ohamba mhlawumbe uthuthele eminyango. Ngokuchaza nakho futhi njengamanje lokho, uma zithola ukuthi ushiye ukudla, uthola ukuthi seyivele zagcwala ekudleni, zagcwala phakathi ebhodweni, zagcwala phakathi naphansi, yonke indawo nje uthola ukuthi la khona izitsha ziphakathi. Abanye baze bey'thole iy'ntuthwane ngisho ezingubeni. Ukuthi leyo nto-ke ingabe isuke ikhuluma ukuthini? Ngikhuluma lapho uzibona khona ngamehlo ukuthi ngabe nje leyo nto isuke isho ukuthini kuloyo muzi, noma ngabe kusuke kuthiwa isho ukuthini egcekeni lakini. Khumbula-ke bakwethu ukuthi umsebenzi wentuthwane ukuthi ithuthe ukudla, ikuthuthela kuphi bafowethu? Emugodini wayo, ikubeke lapho ukuze izokwazi ukuthi isizakale esikhathini esizayo. Kodwa-ke futhi iyathatha futhi lokho kudla, uthole ukuthi ikushisi ucucile lapho epletini, inqamule kuze kube zicucu ezincane. Uthole ukuthi nje uyafika sekuzimvuthu epletini ekade wena udlela kulona, noma ngabe kuthiwa ezitsheni kade uziwashile, uyithole zibheke iy'ntuthwane zigcwele lapho. Umsebenzi kodwa nje wayo ukuthi isuke ithathe ukudla ikuyise emgodini bakwethu, ngoba ihlala kuphi? Emugodini. Kusho ukuthini-ke lokho kuwena-ke? Uma intuthwane uthola ukuthi ithuthela ukudla ikubeka ikuyise emgodini, ziphithizele nje egcekeni. Bakwethu, babodwa abantu abahlala ngaphansi emgodini, kuwe kusuke kukhulunywa leyo ndaba. Hhayi ngoba ngithi bahlala khona emgodini, kodwa kukhulunywa ngabantu asebesenhlabathini. Kusuke kuveza abantu abasenhlabathini, kuvuleke nje ukuthi inkulumo elethwayo ngabantu abasenhlabathini kunina, ukuthi bhekani ukuthi abalele othulini lomhlaba, abala ekhaya, abalambile bayabhubha bakwethu, anenze nje noma umcimbi ngaleyo ndlela ukuthi bekwazi ukuthi badle phansi lapha bekhona. Sho ukuthi fanele kube khona into enizoyenza eqondene nabo. Uma uzibona iy'ntuthwane sey'phithizela zigcwele egcekeni, zigcwele ngisho naphansi, yonke into nasendlini, okukhombisa ngokusobala ukuthi labo bantu batshengisa ukuthi bayasebezimemele ngisho abantu ukuthi la ekhaya fanele kuhlongozele kuhlangana abantu, kube nomcimbi ozomema abantu ihlobo, ngoba phela manje umcimbi ubiza abantu. Basuke bekutshengisa into enjalo ukuthi la ekhaya akudliwe bakwethu, akumenywa abantu bakwethu, akwenzelwa abantu abathize izinto zabo zokuthi nje nike nihlabe nje iy'mbuzi noma nihlabe iy'nkomo bakwethu, nikhumbule imindeni engasekho elelo thulile umhlaba, njengoba ihlala phansi iy'ntuthwane. Njengoba suke seyiphithizela kutshengisa ukuthi la ekhaya bafuna kube khona leyo nto, nimeme egcekeni, nibamemele ukuthi namhlanje nazisa abantu ukuthi nibenzela ukudla okuqondene nabo, ukuze phela kukhombisa ukuthi niyabakhumbula ngaleyo ndlela. Isuke zisho nje lokho izintuthwane uma ziphithizela zicosha zize
ziyofaka emgodini. Ukhombisa inkulumo eqhamuka ngabantu abaphansi ukuthi besicela nenze umcimbi. Ngiyalibona itiye, cha, itiye ngiyalibona. Umcimbi bakwethu la ekhaya nike nihlabe nje izinkomo, nihlabe nje inkomo, nenze umcimbi oqondene nabantu bala ekhaya abangasekho emhlabeni. Angazi noma ngichaza iyazwakala. Ake ngithi kanje, njengoba intuthwane isuka phansi emgodini, isuka iveza inkulumo eqhamuka kubantu abasuka phansi othulini lomhlaba noma asebelele. Njengoba isuka phansi lapha izendlini, isuka izotshengisa ukuthi abalele sebazizela bona la ekhaya ukuzotshengisa ukuthi fanele nani phela nihlongozele kube khona into ethize yenziwayo la ekhaya. Ngicela ukuthi ngiqhubeke ngime lapho. Kuphinde futhi uthola ukuthi wena uyabona ekhaya lakho umuhlwa. Uhamba endaweni, uhamba la, udla lokho, kuyini ke lokho noma ngeke chaza isikhathi eside. Umuhlwa bakwethu uma ubona utshengisa ukuthi enene la igcekeni la ekhaya nihlala kulona kunento ethize eyenzakalayo yokuthi umuzi uphele kube hambe kube khona ilungu lomndeni elidluliswayo ngabantu abayizitha noma abafuna ukuthi lidlule lelo lunga noma la ekhaya hambe nje kube khona umuntu onishiyayo emhlabeni ohambayo. Uyabona lolu daka esuke lunameka odongweni lihamba ngodaka. Leyo nto isuke itshengisa inhlabathi noma isifo senhlabathi ezomboza ezoletha ithunzi losifo egcekeni. Lolo daka suke lithatha udaka linamathisela endlini, yithuna lelo elakhiwayo, lakhiwa ngabantu abathize abayizitha indlela ethize abasuke befisa ngathi ngahamba umuntu la ekhaya. La khamba usibanibani simdinga phansi, basuke beveza ke abangasekho ukuthi bhekani lento, kunomuntu lana, kunabantu la abanakhela ukuthi niphelele phansi. Abahlale bevuse isitha sokuthi akahambe nakanjani oyedwa emhlabeni. Kulowo nyaka uthola ukuthi nje uyawubona na umuhlwa basuke bezama, uyatshengisa idlozi ukuthi njengoba ubona lezi izilwane ezila kunabantu abakha umkhokha othize noma bakha itulo elithize lokuthi la akuhambe uhamba abantu. Njengoba suke libulala lezo zinto lidle basuke becekela phansi umuzi ukuthi kugcine usuku sengasekho muntu, kungasekho malunga asegcekeni. Kusuke nje ukubika isifo esinjalo ukuthi kunabantu abakha into ethize. Ubothi mawubona umuhlwa uthatha amanzi lento ufaka amanzi noma ungizingabilisa amanzi wabilisa ashise, faka mhlambe nathi zathandazela, uthele lapho, wehle uhamba ngoba ngempela uma ungawunakanga udle into uzuyiqede. Emva kalokho bakwethu kuyenzeka kube khona umuntu ojika esehamba. Bozama mhlambe noma abanye bafaka noshiphoshi kodwa ufaka into nje ezokwazi ukuxosha. Ungahlali nomuhlwa endlini ngoba usuke ubika ithuna bakwethu, usuke ubika nje ilibi ukuthi akumbiwe la ekhaya. Yayizwa loo nto leyo? Cela ukuma lapho. Ngibuye ngize ezinyosini. Uma wena uthe uyihlalele nje mhlambe egcekeni lakho uyabona nali iqulu ley'nyosi liyadlula, bokwazi ukuthi leyo nto isuke ikhomba umuntu, umphefumulo womuntu loyo osuke udlula ngalapho. Kwesinye isikhathi usuke uthutha endaweni ethize uya endaweni ethize. Uma uzibona nje zona impela zona ngosisuke yithutha zona, kodwa imvamisa yakho wena makwenzekile wakubona zadlula zayishodi ngakini zidlula, kusuke kutshengisa kuwe ukuthi unomuntu osukayo oya endaweni ethi, kunomoya womuntu osuka oya endaweni ethize othuthayo. Uma kwenzekile zazophelela lapho ngakini, kutshengisa ukuthi kunomuntu khona la endaweni, umuntu ongasekho emhlabeni. Uma umuntu onenhlanhla ubokwenza nje, uwothi mawuzibona sezidlula zithi, uma umuntu onenhlanhla nomuntu mhlambe okayibona mhlambe izinto ake ngisho, ubobuza uthi ngubani, uyofika akutshele. Ungubani wena, uyofika nje akutshele. Ngingusibani,
kanjalo. Uma ukuthi indawo nje ihlale ivunguza iy'nyosi zizodlula phakathi kwemizi, isuke itshengisa umuntu osuke ethutha endaweni ethize, omunye usuke ebheka kubo noma usuke ekhombisa ukungangeni ekhaya elithize, hlale ungaphandle komuzi. Uyayizwa le nto leyo? Ngiqonda ukusho njalo. Ake ngiphinde ngiqhubeke futhi. Uma-ke kuthiwa wena uziphuphile izinyosi, zisho ukuthini-ke? Ngifuna ukuchaza lokho ukuthi uma uphuphe zona izinyosi zisho ukuthini kuwe? Zisho ukuthi, khumbula-ke ngiqale ngichaze zona, iy'nyosi bakwethu zakha uju oluthize, uju nje, uju ake ngisho nje angazi ukuchaza lunoshukela, into emnandi-ke vele uju. Uma uziphuphile ziningi zihlangene ndawonye, okusho ukuthi abantu abaleleyo kini noma ithonga elithize elisebenza ukupha nina izinto bakwethu liyenze nje, kunento eliyakhayo liyilungiselela wena ukuthi esikhathini esithize wena uyohamba kuhambe ube nento enjengale oyoyithola uma uziphuphile zinjalo zihlangene. Uma uziphupha zivunguza zihamba zishona le, okusho ukuthi ekhaya itshengisa ukuthi edlozini lakho isimo sokuhlala noma isimo sey'ndawo abanye bathutha bashona le kwaba nomsindo ovunguzelile waba khona, kwase kuba khona abanye beshona. Uma uyibone nje zindiza zilokhu zingahleli endaweni, zingakhombisi la ethola ukuthi zindizela zihlala khona, okusho ukuthi labo bantu labo kwaba nomsindo ekhaya egcekeni. Uyayizwa loo nto leyo? Futhi uzubona ukuthi le nto isuke iqonde into wena ezokutshengisa ukuthi kuzoba nento ozoyithola. Uma uzibone nje zihlala endaweni ethize, ngabe zihlala entweni ethize, zifike zithuthe zisuke zibhekela wena into ethize, eziyakha zithatha konke zikuhlanganise zizokwakhela wena into kusasa ezobona isiqhamuka nje ukade uzixakekele uhlupheka empilweni ungenalutho bakwethu, noma ngabe kuthiwa bekuyisimo esithize uthola ukuthi bayayakha leyo yonto, bayahlala bakutshengise abantu abangasekho izinto abazokwenzela zona. Kulandele futhi uthi noma sekwenzekile waqonda lokho ukuthi pho lento ayenze ningabathethisa abantu abangasekho kuze kudlulele, ngoba manenze njalo bayadikibala abanye, ngoba phela nani ninezikweletu ezithize sofanele nibenzele zona bakwethu. Umuntu ongasekho bafowethu, ngifuna ukunitshela mina ukuthi yekeni lento yokuthatha umuntu ngoba eseshonile ushonile, inyama esuke ingekho, kodwa yena usalokhe enjalo. Nayizwa loo nto leyo? Ubobona ngoba uthi mayedlulile emhlabeni mase kuzalwa umuntu la ekhaya, okutshengisa ukuthi nithi nikhala mase kuba khona umuntu ozalwayo ozothi izenzo zakhe azicishe zifane naye. Ngiyoxoxa ngelinye ngangakhulumi kakhulu le ndaba okwanamhlanje bakwethu. Ngicela ukuthi ngime lapho, uphinde ngibuye futhi nezinye izinkulumo namanye amaphupho. Ngiyabonga.